kwanongoma oh inkosi bayibizejo oh bayibizejo oh bayibiza kwanongoma Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bawucima ngamanzi. Igama lami ngumlekeleli wakambanjwa Impunga Yesintu. Namuhla ngifisa ukuthi ke ngithinte isihloko esibalekile kakhulu isihloko esithinta indaba yembeleko. Abantu abaningi banokuyiphambanisa imbeleko. Abanye bakhuluma ukuthi imbeleko yenzelwa ingane endala kuphela phakathi kwekhaya. Kodwa ke ngaphambi kokuba sichaze ngiyafisa ukuthi ngibe nombuzo ongenawo umphendulo. Umbuzo othi ngezikhathi zasendulo ngenkathi igama imbeleko ungakabi igama elikhona nomsebenzi okade ubizwa ngani. Nomsebenzi oyimbeleko okade ubizwa ngomsebenzi wokubika ingane emathongweni. Uzokhumbula phela ukuthi ingane iyisipho esivela kumdali nasemathongweni. Uma amathongo sekuphila ingane wona wayethi igama kodwa igama lethiwa uwena njenganomzali. Kuke kubaluleke ukuthi ke leyo ngane mesekufikile phakathi kwegceke nayethi igama bese ngiyayibika emathongweni ukuthi le ngane enisiphe yona usibanibani. Wathi ke ngezikhathi sendulo ngemuva kokwenziwa lowo msebenzi sabe sesithatha isikhumba saleyo mbuzi ekade isetshenziswa ukubikela ingane senekwa sabe sashukwa kwenziwa imbeleko yokubeletha ingane. Kwabe sekuthiwa lo msebenzi umsebenzi wembeleko ngesizathu sokuthi isikhumba sayo sisetshenziswe kwakhiwa imbeleko yokubeletha ingane. Lo msebenzi uyimpoqo kuyona yonke ingane esuke ikhona phakathi kwegceke ngoba umsebenzi wokubika ingane emathongweni ukuze amathongo alobe igama layo ingane ohlwini lamagama abantu bonke bomndeni ukuze ingane nala ihamba khona ithi mayimenyezwa bese amathongo abone ukuthi njengamanje sekumenyezwa ingane yethu usibanibani. Nawe kufanele ukuthi uyenzele yakhe ingane imbeleko uyibike phakathi kwegceke lomuzi kayihlo uyibike emathongweni akini ukuze ingane izothi mayihamba noma ikhulu empilweni yayo bese ikhanyiseleke kona konke esuke kusiza. Imbeleko iyisiko eliphoqayo. Ezwa izizwe zomhlaba. Amen.